Sikubingelele mbukeli kwemukele ohlelweni Sibonga Amaqhawe. Igama lami nguDo wakwaZulu. Ngingubaba kaPumpkin. Ungakhohlwa sikwethulela lolu hlelo kubonani streaming. Inhloso yalo ukuqhakambisa imisebenzi emihle eyenziwa iwona amaqhawe ngaphakathi enkonzweni kumbe ebandleni laManazaretha. Namhlanje ohlelweni sibe nenhlanhla savakashelwa inhlalisuthi edume kakhulu ngeinkonzo kwanabatshu, inkonzo ezinohlonze futhi inkonzo ezakhayo, Mhlengi Ngubane owaziwa ngokuthi umpriest. Mhlengi, asikubingelele sikwamukele ohlelweni bese sibonga nesikhathi osiphe sona. Angibingelele kubalaleli bonke nababukeli ababukelayo kuyibona ne streaming, ngibingelele nakuwe Mageba. Ngibonge kakhulu kuba kulolu hlelo kuwumusa kuuthando uShembe simemile. Amen. Awu washo kwavela ukuthi ngishaya umkhulu. Amen. Umpriest omkhulu, uma sizoqala nje ingxoxo yethu, mhlambe ake usibeke esithombeni ngemvelaphi yakho nokuthi ukwazana kwakho noShembe kuyishintshe kanjani impilo yakho yaba kuleli zinga ekulo njengamanje. Angibonge Mageba, mhlasimbe ngibuyele ekuthenini ngingumhlengi wakaNgubane. Ngizalwa intombi yaseYibisini lapha yanezweni laseMkhomazi emzini wakithi futhi eYibisini emvuyini okuyilona tempeli ke engingaphansi kwalo. Kodwa ke ngokukhamba ke kufunwa amatoho nakho konke ngikwamakhutha njengamanje ezimbokotweni. Uma ke mhlasimbe ngilanda indaba yami nendaba kaShembe isuka ekhaya kithi njoba sengishilo ukuthi kusemvuyini lapha emzini wakaSibisi, lapha khona ma uShembe ngenye imini wayekade ebhabhadisa iziboshwa ayekade ezikhiphile ejele laseMhlali. La athi mayibhabhadisa khona olwandle ebabhabhadisa bonke labo bantu abasebephendukile bekhomba ukuthanda indlela kaNkulunkulu. Uthe mayisebabhabhadisile kwase kuqhamuka izinsizwe ezimbili ekwakukhasana wakaSibisi ehamba noPhithindwandwe. Athi babamkhulu mayethula ebabuke babheka wayesethi hayi nina nobabili angizonibhabhadisa lapha nalabantu bonke ababhabhadiswayo. Uthi kodwa ngonibhabhadisela ezweni lakini eMkhomazi ukuze kuvela Amanazaretha khona. Isimanga ke esikhulu ukuthi uShembe wayetshenwe ngubani ukuthi laba bangabaseMkhomazi. Okwesibili ukuthi uShembe wayezofika ngani kanjani eMkhomazi eyalelo ubani, kodwa nangempela baphindele emumva kwase kuzwakala ngenye imini udumo seliduma kakhulu ukuthi hayi nayi indaba enkulu isifikile ezweni laseMkhomazi. Nangempela wayesefikela ke emzini walendoda yakwaKhasana yakaSibisi lapha ngizalwa khona. Athi mayefika ke khona uShembe esezobabhabhadisa ebuza umfula lapha ezobabhabhadisela khona wagcina ke ekhonjiswa umfula. Uthi ke mayesebabhabhadisa wayesebaqeda. Usekhomba amatshe lapha ngaphesha komfula uthi hayi niyababona yini laba bantu laba ngokubuka ngamehla asemhlabeni bathi hayi inceke yenkosi kakusiwona abantu laba amatshe. Uthi kodwa uShembe hayi nina nibuka ngamehla asemhlabeni, uthi lawa Amanazaretha ayovela kulelizwe laseMkhomazi uthi ayokwanda abe makhulu aqine njengalamadwala awakhombayo. Kwakuyisimangaliso ke lesesikhulu babamkhulu eprofeta ukwanda kwaManazaretha ezweni laseMkhomazi okunamhlanje akhona Amanazaretha ezweni laseMkhomazi andile agcwele izwe lonke laseMkhomazi. Ilo umsebenzi ke onjalo owafikele ekhaya kithi ke eYibisini wazwa nikwindawo wayesakha lo wamuzi wakhe okhona namhlanje ekuthiwa kusemvuyini. Ngike ngabalula ngasiqaleni kwengxoxo yethu mbomvu ukuthi uvamile ukuba khona einkonzweni zenabatsho futhi uvamile nokulithola ithuba inkonzo zakho zihlabahlose kakhulu. Yini le ekwenza uthande kangaka ukuba ingxenye yalezi inkonzo zakwanabatsho? Yini le ehehayo? Einkonzweni zakanabasho ngicabanga ukuthi lapha khona esifunda khona okuningi nesinikezana ithuba singabantwana lokuba sihlephulelana isinkwa esiyizwi likaShembe, sifundisana indlela kaShembe
ngoba nawe mawusuku ukhona kuyaye kuba khona abanye kubafowenu bokuhamba kuloku kukholwa abakuhlephulelayo izindaba ezinhle zemisebenzi kaNkuluNkulu nokuvuselelana nokukhokhelana ngoba imvama masuke singabantwana kukhona abantu abangakwazi ukuzwa kahle makukhuluma umuntu omdala kunabo kodwa ekuthi mayebona untanga wakhe ukuthi hawu nontanga yethu bakhuluma le ndaba kaNkuluNkulu bakhuluma le ndaba kaShembe kube kulula kuyena ukuthi kusheshe kungene kuyena akuzwe lokho kumbuse kuyena ngaphakathi. Cabanga ukuthi inhloso enkulu nothando lusukela olukhulu masiya kulezi inkonzo zakanabasho ilokho ukuyolalela nokuthi nathi sinikeze abanye lokhu esifundiswe khona noma esixoxeliwe khona ngabazali bethu abasikhulisile ekukholweni. Ngamanye amazwi inkonzo lezi nabasho nisuke nihlangene niyintsha nikhulisana ekukholweni futhi nelulekana ngendlela okuyiyona uShembe afisa ukuthi nihambe ngayo mhlambe ninqandane kumbe nikhuzane uma kubonakala ukuthi kunesono thizeni umuntu angasawele kusona Mbomvu. Yebo iyo leyo inhloso enkulu ukuthi sisuke sikhokhelana ngendlela okuhamba kwasekuphakamela ukuthi no umntwana wakuloku kuhamba akadluli ku1 no2 no3 noma singayimention izinto ngegaba zazo kodwa sinendlela yokukhokhelana thina singabantwana ngoba ulimi lokukhuluma komuntu umntwana wasekuphakameni nolimi lokukhuluma nje komuntu omdala onelungelo lokukhokhela lifana undlela omisa ngayo amagama mawusuka ngumntwana omncane wasekuphakameni ukukhuluma phambi kwabayingcwele naseparadise ukhuluma ngendlela yokuthi wena ungumntwana kodwa siyanqandana lapha nalapha kodwa akuzofana noma kukhuluma umuntu onegunya lokubakhulume lokho asuke ukukhuluma ngaleso sikhathi. Ngamanye amazwi inhlamvu enisebenzisayo niyayikhetha aniveli nibeke nje phela uma kukhona nikhona lapha enkonzweni nabatsho nathi nje singoyihlo sisuke sikhona Mbofu kusho ukuthi ukukhuluma kwenu kufanele kube ukukhuluma okuhlelekile. Uma kungenzeka omunye wenu atholakala mhlambe seshumayela intshumayelo ekhomba ukuthinta umuntu omdala noma thizeni noma khona noma ongekho kodwa ethinta umuntu omdala niyenimise kanjani into enjalo basesikuzwe okunjalo umuntu athi ingane nje enkonzweni yabathu uyizwe ithi ngosuku olithile kwakukhona umama ithini indaba lapho ngokwakanabashuke sinazi inhlaka ezifanele njengemhlangano ehlalwayo lapha sisuke silulekana khona siqeqeshana ngeinhlelo ezithile siyaye sikulungise ke indawo ezinjalo lokho ukuthi silungisane ukuthi no mawusuku uphakama sekwabiwe inkonzo uphakama ukukhulume kanje kuyenzeka ke nakhona einkonzweni ngoba enye into eyonakala la kubuye kuphoqa ukuthi ayilungiswe la siyakwazi futhi ukulisebenzisa lelo thuba elinjenganalelo ukuthi ithi inkonzo ion mase sibonela ukuthi khona sekuphumile esandleni ebese futhi sikulungisa ngendlela yokukholwa. Mbovu akufuneka isikhulume sengathi bese sigeqa amagulu engathi siyemuka ake senze nje asithathelele ithuba ke siyoqalaza ukuthi singatholani ezitolo ukuze sikwazi ukuthi ke sibese sehlisa amathe siyabuya khona manje mlaleli noma ke mbukeli wethu ngasekhaya ungayindawo. Sizovula lo muzi wabo owabhekizayo sicela njalo uma besifike lana bahlanganyele nathi basiphe ubumnandi nomgcwele. Profisa ukuthi ngathi ngibahlala nje. Yes, in the seas.
Nkosi Musisi. Nkosi Musisi. Siphinde sikwemukele mbukeli ohlelweni Sibonga Amaqhawe. Sisahleli nayo insizwa yakwaNgubane umbomvu eyaziwa ngokuthi umpriest. Uma ngiyiteketisa ke mina ngiyayithi umpriest omkhulu. Ngisho ukuthi umpriest omkhulu odlula abanye abapriest. Umpriest uma siqhubeka nje nohlelo njengensizwa esencane. Uma kukhona umuntu okhombisa ukweya ubuNazaretha noma mhlawumbe umuntu oweya nje uShembe, uyayiwenza njani? Kuqala ke kuthini kuwena bese wenze njani mbomvu? Mageba ibaluleke kakhulu le ndaba esiyithintayo njengamanje kakhulukazi kuthina njengabantu abasha ngoba siyavama ukubhekana nazo izimo ezinjenganalezo ngaba kuseyikoleni ngabe kuphi nakuphi lapho thola ukuthi uhlangene nabantu abacabanga ngenye indlela noma abaqonda izinto ngenye indlela kodwa kokuqala mina engiyaye kungifikele ukuthi okokuqala lo muntu kufanele uqale umbuko ukuthi umdabukele ukuthi lona akambulelwe njengawe. Point lokuqala lelo ungakukhushukela ushukela, ungavukelwa umoya, ungathukutheli kakhulu. Kodwa mdabukele lo muntu ukuthi akambulelwe njengami ngoba ike yathi ingoma kaShembe yathi khona ngisho abagcinela ubumnyama. So kukhona umuntu nje engafanele uzochitha isikhathi sakho ngaye lokuyixaka ngaye kanti vele uyixaka ngomuntu ogcinela ubumnyama njengokusho kukaShembe. Kodwa umuntu uyayumkhanyisele othanda ukukhanyisela. Ubekeke ukwazi ukubhekana nama facts njengoba enjalo ngoba into esihluphayo thina ikakhulukazi kulokhu kuhamba ukuthukuthela nokushesha ukukhushukela umoya uhluleke ukuchaza into umuntu ayibuzayo. Kodwa into ebalekile into mawukuyo kubalekile ukwazi ukunika abantu izimpendulo ukuthi makunombuzo obheka ngakuwena ungasheshe ufingqe imkhono ufuna ukulwa ungasheshe uthukuthele kodwa menze understand ngoba asiqondi ngendlela ezifanayo izinto siphile emhlabeni lona lo ne understanding yakhe ngento kodwa wena zama ukuthi umcathulise mawumbona ukuthi uyathanda kodwa mawumbona ukuthi hayi umuntu lo ongayimisele ngokuthi kube khona vela kufundayo okwakho ukugxeka phuma kuyi uphuma eceleni ngoba mawugcina uthukuthela uzozulahlekelwe yilokhu uNkulunkulu akubekile kuwena. Sesagijima lapho nje mbomvu sivamile ukubona la ikakhulu enkundleni zokuxhumana nentsha yaManazaretha nayo isiphendula ngenhlamba kubantu abakhomba ukweya ubuNazaretha kumbe abantu abakhomba ukudelela uShembe uqobo lwakhe. Mhlambe masise lapho nje ungathini kuleyo ntsha noma ngabe kuthiwa amakhosazane noma ngabe kuthiwa inhlalisuthe esencane. Singakubeka nje kucaca ukuthi akulungile lokho futhi akusikhona ukufundiswa uShembe ngoba uzathi uShembe ningangilweli ngiyayilwela. Mawe encwadini yeBhayibheli ithi niyakuthula nina uJehova uyakunilwela. Manje siyasitholakala sesingabantu engazi ukuthi thina sesifuna ukulwela uNkulunkulu kanti uNkulunkulu ukhona emhlabeni ukubalwele thina. Yes thina singakhuluma ngesikhuluma ngakho kodwa kungafike igabeni sokuthi size siqophisana size sithukana ngenhlamba omunye azagcina sethuka inkosi uJesu uShembe wayevamile ukuthi ambize kanjalo mayikhuluma nje ngoKristu. Omunye azagcina seyithuka eyibiza noma kanjani noma ingamapha amagama kanti uShembe akakufundisanga lokho. Kodwa akufundisayo naseyihlabelelweni zakho ufundise ukuthi ayihlonishwe njengomuntu kaNkulunkulu naye wayethunyiwe emhlabeni. So ilokho mina ngingakusho ukuthi cha hayi inhlamba siyihoxise kancane kodwa sibeka ama facts njengoba enjalo sibhekane nezimo ngokweqiniso. Okay sesiya nje ngasemaphethelweni alombuzo lo ngifuna uthinte nje kancane isecond elodwa lokuthi umuntu angamngena kanjani umuntu ukumbuyisa ekuthenini amagama enhlamba angawasebenzisi uma echazile omunye umuntu ngenkolo yobuNazaretha. Baba wami kuqala sekuthenini uyayilandela yini ifundiso nezimiso zenkolo yobuNazaretha ngabe usemathempelini ngabe useyinkonzweni zakanabathu ngabe kwanathesa ngabe uhamba usabatha isikole ngoba lezi zinto zonke ngiyibalawo zizona igaba zokufundisa umuntu omusha wakuloku kuhamba kwaseNazaretha indlela yezimiso ikaNkulunkulu. So mawudlulileke kuzona zonke lezi igaba awuyisweli impendulo yokubuyisa umuntu ukuthi ungazi umnika inhlamba
awuyisweli ngoba usuku ukhokheliwe nasemathempelini uyalalela makushunyayela ukuthi hayi kufundwa incwadi kuchazwe isabatha makuchaza uShembe ukuthi uNkulunkulu bakhe bunjani emhlabeni kube khona incwadi ezifundwayo zama wena ukuthi uadopte leso style usebenzise sona mawusuphambi kwabantu kunokuba usebenzise inhlamba. Lento yenza mbomvu ukuthi ngifikelwe umbuzo olandelayo wokuthi kusho ukuthi kubalekile ukuthi kube khona umuntu ozozahlukanisa ngoba yena sethole inkolo yobuNazaretha. Onjani umuntu noma ubonakala kanjani umuntu noma kufanele abe njani umuntu osezahlukanisile wathatha inkolo yobuNazaretha ikakhulukazi masibheke indlela yokuyiphatha? Ibaluleke kakhulu baba wami lento ngoba ingisa manje esibhalweni esingcwele lapha engicela nje ukuthi ngithinte khona imibhalo embalwa ngoba masikhuluma ngomuntu ozahlukanisayo. Yebo mpriest. Le ndaba iqala lapha encwadini yemibhalo ngabe imibhalo noma uNumeri kuya ngokuthi iversion yeBhayibheli olisebenzisayo Mpriest omkhulu linjani. Mawuya kuNumeri ngokwaleli iBhayibheli engiliphetheko isahluke sika 6 ivesi lakhona lokuqala lithi uJehova wakhuluma kuMose wathi yisho kubantwana baka Israel ukuba ukuthi kubo nxa wesilisa noma wesifazane enza isethembiso esithile. Okay asiyibambe la kuleli iBhayibheli thina sihlezi silifunda lithi ezahlukanisa okusho ukuthi ke lento ke ichaza ngokuphelele ukuthi umuntu onjani umuntu wesilisa noma wesifazane ezahlukanisa azehlukanisele isifungo sobuNazaretha lisho njalo iBhayibheli. Manje ke bese kuyachazwa ukuthi umuntu onjani kuze kufike khona lapha kuthiwa akusondeli lutho olunewayini kuye kuze kufike lapha evesini lesihlanu lapha kuthiwa zonke izinsuku zesifungo sakhe akayokuvuma ukuba impucu ihlale ekhanda lakhe ngoba umuntu oyihlukanisele kuNkulunkulu. Ukuyihlukaniselela kuNkulunkulu kusho ukuyinikela kuNkulunkulu impilo yakho yonke ihleli sentandweni kaNkulunkulu. Mase yalapha emthandazweni ngithi umthandazo okulala eyihlabelelweni zaManazaretha ivesi lakhona elika 11 ufundeka kanje ngiyakuhlala endlini yakho Nkosi Jehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zami ngokungivumela ngomusa wakho. Lo verse 11 uyawuthola naseBhayibhelini emthandazweni wenkosi uDavid ivesi lokugcina nalo lisho kanje. Manje ke iyona ngqikithi enkulu yomuntu ozahlukanisele kuNkulunkulu ukuthi impilo yakhe yonke uhleli entandweni kaNkulunkulu akahleli kokwakho ukuyiphatha akahleli kokwakho ukucabanga kodwa isikhathi sonke sokuphila kwakhe sisentandweni kaNkulunkulu ukuthi uhlele ezindlu ukuthi kambe uNkulunkulu uthanda ukuthi ngenze njani. Mawuya lapha engomeni ka23 ehlabelelweni zaManazaretha ubaba omkhulu ubhalile wathi Nkosi benguluthuli kakade ngathathwa emhlabeni ngafakwa ethembeni elihle uthele ngumoya wakho. Ngiyaweqa uverse 2 siya kuverse 3 uthi Nkosi yandisa izibusiso ngegama lakho lodwa kukhishwe konke ukungcola phakathi kwendlu yakho njengokusho kwakho ngomlomo kaJesu wathi uma ngikuthanda uyohlala phakathi kwami. Namuhla ngiyakuthanda Nkosi khipha konke ukufa kwami okusemzimbeni wami nokusemoyeni wami. Lamazwi abhalwa nguShembe asitshela into eyodwa lapha ukuthi uNkulunkulu ayikho enye indawo ahlala kuyona kumuntu ngaphandle kokuhlala emzimbeni wakhe. Umuntu kaNkulunkulu ulinda umzimba wakho kuqala ukuthi uhlele ufanele uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uhlala emzimbeni wakho. Malithi le verse ngiyakuhlala endini kaJehova kuze kube sekupheleni alisho ukuthi uzosuka wena kwakho uthi hayi ngiyohlala ethempelini uthwala imbhede no-odrop uthi hayi ngifuna angifice ngihlezi khona. Ushiwo kodwa ukuthi empilweni yakhe ekuhambeni kwakho konke awube umuntu ohlele ecabanga ngoNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uhlezi kuwena nawe uhlezi kuyena elapha kuwena. Akudingi ukuthi kuze kube wena oza kuyena. Mbomvu ubuhamba nayo usachaza kabanzi ngendaba yokuzohlukanisa komuntu ongumNazaretha. Kulungile baba ngoba ngikuphuce emlonyeni ake uthi ukugijima nayo kancane. Impela umoya ubusa phezulu. Cha njengoba besachaza ke Mageba indaba yokuthi umuntu ozahlukanisile umuntu ohleli entandweni kaNkulunkulu. Okuwukuthi ke mayehlelo othandweni likaNkulunkulu entandweni kaNkulunkulu umuntu ogcina imithetho yakhe ngezikhathi zonke zokuphila kwakhe. Manje ke umthetho kaNkulunkulu awukwazi ukuhlukanisa nothando likaNkulunkulu. Lezi izinto zombili ziyahambisana. Ukuhlala nje emthethweni kaNkulunkulu uhleli futhi othandweni lakhe ngoba masiya lapha encwadini kaJohn u14 nevesi lakhona lika 14 ithi inkosi uKristu mayifundisa ngalento ithi uma ningithanda noma uthi uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza number 1. Number 2 uma ningithanda
niyakugcina imiyalo yami bese sigijima siye emthandazweni wesabatha uthini uShembe uthi akayokuyamkela imithandazo yenu uma ninganjani ningayigcina imiyalo yakhe khomba ukuthi ke lezi zinto ukuze lokho enikucelayo ukuthi uJesu ugcina imiyalo yami noShembe futhi uthi akayokuyamkela imithandazo yethu uma singayigcina imiyalo yakhe manje ke lezi zinto zombili ayihlukani ingakho ke sithi lokho ke kuhlala entandweni kaNkuluNkulu mawuya lapha ezihlabelweni zaManazaretha ngithi isihlabelelo number 5 nevesi lakhona lika 5 uthi ke uShembe mayibhala uthi abathanda ukumlandela mabazidele kuqala bangayesabi imiyalo le ngikhuluma ngayo uthi kodwa mabenze njani mabazidele ubaba besixoxela ke ngenye imini inkosi ilanga emzini wasephameni ishumayela ichaza le ndaba leligama lethi ukuzidela ithi mayikhuluma ithi ukuzidela kusho ukuzikhohlwa ubuwena ukuthi mina ngumhlengi wakangubane mina ngubani uyiqhayise uthi kodwa uyayunciphe bese kuphela ubuwena bese uba yilokho okufunwa uShembe ube yilokho okufunwa uNkulunkulu ucabanga kwakho nokuzindla kwakho uhleli ucabanga yena ukuthi kambe ngamthokozisa kanjani ngoba uNkulunkulu uhlezi kuphi emzimbeni wakho ithi ke anazi yini ukuthi uke wafundisa uPaul wathi nina niyithempeli likaThixo nina masigijima ke siyencwadini yabaseKorinte siyo lapha ayekhuluma khona ngalento ubabilanga incwadi yabaseKorinte bokuqala isahluko sakhona singesesine ivesi lakhona kube lapha isahluko sakhona singesesithathu ivesi lakhona kube elika 16 anazi yini ukuthi niyithempeli likaNkuluNkulu nokuthi umoya kaNkuluNkulu uhlala kini 17 uma umuntu echitha ithempeli likaNkuluNkulu uNkulunkulu uyakumchitha naye lapha siyafundiswa ngokuthi asazini ukuthi lemzimba yethu esikuyona ilapho uNkulunkulu ehlala khona so yonke lento isuka kulowa verse 11 engiwufundile emthandazweni wesabatha ukuthi ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zami ilokho ke kuzahlukanisela uNkulunkulu mangaba khona umuntu ikakhulukazi omusha nami ke nje mhlawumbe sengikhulile ongathi akezwanga hayi ngabuya ganga mpristi omkhulu liyini iphupho lakho ngenkolo yobuNazaretha njengomuntu osemusha iphupho lami ngokwenkolo yobuNazaretha inkolo engiyithanda kakhulu engikhulele kuyo kwasebuntwaneni bami ayikho enye into enhle emhlabeni engiyaziyo ngaphandle kobuNazaretha ayikho enye into enhle emhlabeni edlula uShembe siphambi kwakho unyazi lwezulu manje ke iphupho lami elikhulu leli lokuthi engazi ukuthi umhlaba wonke ubungazi ngalendaba enkulu kangaka esinayo emhlabeni ikakhulukazi ke ukwazi komhlaba kuqala kuthina esingaphakathi ukuthi ake kube yithina esizihluphayo ngolwazi ngendaba yenkolo yethu silufune ngayo yonke indlela esingalifuna abanye balincela bese iswini zonina kubazali baba abanye bakhuliswa ngale ekhaya kube yiyona ndawo exoxwayo ukuxoxa indaba kaShembe engaxoxwa ngama generation nonayana nani kodwa kukhulunywa indaba kaShembe kumntwana enceliswa efidwa le ndaba kaNkuluNkulu omunye ke noma ngabe ufike sekuvela indlela isihanjwa akayihluphe phela ukuthi asondelane nabantu abanalo ulwazi enkolweni yobuNazaretha ayoncela kubo ngoba okubalekile kakhulu ukuthi sifunde ngayo lendlela kaShembe mhlambe okunye obekulekelela kakhulu esikhathini sasendulo mpristi omkhulu ekufundeni ngendlela kaShembe beku usabatha skole usabatha skole usubukeka usuphele amandla mhlawumbe nina njengabantu abasha nike nayibuka lento einkonzweni zenabasha noma nihleli nje ukuthi usabatha skole ukubuyiswe kwenzela ukuthi abantwana laba basebancane babe nolwazi olunzulu ngokuthi uShembe ubani nokuthi bazehlukanisa kanjani njengoba ngathi uchaza kunjalo baba wami njengoba sikhona nje kumsebenzi wenabasha usisathunyiwe kulesi sikhathi kuyiprocess esiyisebenzayo leyo noma ke ingazoqala phezulu so iqala phansi la sisebenza khona ngoba sisebenze mazingena aphansi hlasimbe ke nabaphezulu bayogcina beyiadopta beyithanda ngoba siyazama ukuthi siyibuyisele emathempelini ukuthi ithempeli nethempeli alibe nayo uthisha kaSabatha Skole kuyasilekelela ke kakhulu ikhona nencwadi ekhona omunye wabagcotshwa bethu ke wasihlanganisela yona waqoqa lemthandazo nemilolozelo yabantwana nakho konke lokho ababekhula bekwenza emzini la wasekuhleni bokuphakama okudala lapha ababekhula khona wayeseyihlanganisa yonke lento yakhona yayincwadi kaSabatha Skole kuyiyona ene program yonke yokuqhubha indlela kaSabatha Skole iyona ndlela esisebenza ngayo ukuthi lento ke siyitshale ngoba kubalekile ukuthi lelizwi likaShembe lingamuki kubantwana nakuwe nje umuntu mawuphile emhlabeni alingamuki
ngoba ilone lokuphila. Kusho le ncwadi kuzofanele nihambe nenze isiqiniseko sokuthi sonke siyayithola ngoba omdala nomncane kufanele abe nayo. Sesibheka nje ngasemaphethelweni uma umuntu eyiNazaretha uba nento ethile ayithandayo ngoba kunezinto eziningi, kukhona imigidi, kukhona ukuhlabelela, kukhona njalo. Wena njengensizwe sencane Mbomvu, yini oyithokozela kakhulu uma usesontweni obonayo nje ukuthi awule uma ngabe ayenzekanga kusho ukuthi hayi akwenzekanga ngendlela efanele kwenzeke ngayo? Baba wami kubalekile kakhulu lokho, no Shembe naye kuyavela kaningi ethi kuleli bandla kubalekile kube khona into oyithandayo ukuthi mayenziwa kube khona okunyakazayo emizweni yakho, ngabe ukuhlabelela, ngabe ukugida, ngabe ukushumayela. Kubona konke ke lokho mina ngithanda ukuhluka kancane ngoba into engiyithandayo ngithanda ukholo. Ngoba ma uhlabelela ungenalo ukholo kuyise, ma uthanda ukugida ungenalo ukholo kuyise, ma ushumayelela abantu ungenalo ukholo kuyise. Zonke lezi zinto ezizenzayo phakathi kwaloku kuhamba, ma uzenza ngokuthi nje uyazazi noma uzenza ngokuthi abantu bayakuncoma ukuthi uyazenza, kodwa ngaphakathi awukholiwe zize lezo. Like lathi iBhayibheli uyize ngisho umthetho ma ungakholwa inkosi yomthetho. Manje into enkulu kulento ukukholwa, ngoba ukukholwa ikona okuhamba ibanga elito ongamshiya okusiza umuntu ngisho ethuneni. Ngamanye amazwi uthanda into ekuthokozisayo, uthanda ukubona umuntu onomthetho. Baba Mbomvu, isikhathi siyahlupha ngoba ithi into iseyihle semnandi sona bese sizenzela okwaso. Ama-second nje amabili amathathu ngicela uthathelele ithuba uyibongele nawe kumbukeli ngasekhaya njengoba kade ekubukele ugijima uhlephula kuleli bhodwe lasezulwini. Angibonge kakhulu baba Mageba, ngibonge kakhulu kubabukeli bonke emakhaya bebona streaming. Kuwumusa, kuwuthando. Lokho esikukhulumayo lapha sikhuluma ngoba mhlasimbe sazi kakhulu noma siyiqhayisa ukuthi siyakwazi ukukhuluma. Kodwa ngoba sinesifiso sokuthi kube ukuphila kubantu. Isho njalo inkosi yasehleni bokuphakama ukuthi esikushunyayezwayo ekuphakameni kubasindisile abaningi. Nathi ke masikhuluma indaba kaShembe sisuke sinalelo thema ukuthi labo bantu abasuke belalela emakhaya bazoba nokuphila emoyeni, babe nokuphila ngisho enyameni, ngoba igama esilikhulume lapha sikhuluma ngegama elikhulu likaShembe uNyasizwe, umpriest omkhulu. Hayi ke uma kukhona umuntu ongathi mhlawumbe khona la esale khona, hayi sekungafanele ukuthi sibuye senze eminye imizamo yokwenza okunye ngani, ngoba lensizwe yakwaNgubane ilibeke obala lonke izwi ebekufanele umbukeli ngasekhaya alemukele eliqhamuka enkosini yamaNazaretha aseBhleni unyazi lwezulu. Awubheke ke ngoba sesiyaphetha manje uhlelo besikwethulela lona Sibonga Amaqhawe. Igama lami nginguDo wakwaZulu, ngingubaba kaPumpkin. Kubaluleke kakhulu ke ukucobelelana ngolwazi siyintsha yebandla lamaNazaretha njengoba ade sesenza. Kuyasikhuthaza kakhulu lokho ekuthenini isihlale siphila le ndaba kaShembe ibe yi-lifestyle yethu yonke indawo lapha sihamba khona sihleli nje siphila ubuNazaretha. Angibonge kakhulu ke nasethimbeni lonke lebonani streaming ukuphatheka kahle kube khona. Inkosi babusise.